Imamelodi Sundowns imemezela uMiguel Cardoso njengomqeqeshi wayo omusha ngoLwesibili ntambama engena endaweni kaManqoba Mnqithi. uCardoso uke waphatha i-Esperance de Tunis kanti nguyena owayephethe ngesikhathi bekhipha iSundowns kwandulelo wamanqamu eCAF Champions League ekuqaleni konyaka. Ngaleso sikhathi uRulani Mokwena nguyena owayengumqeqeshi weSundowns, uMnqithi engumsizi wakhe. uMnqithi ushiye iSundowns esicongweni seBetway Premiership ngemuva kwemidlalo eyisishiyagalombili ibambene ne-Orlando Pirates. Nokho usihlalo uHlofi Motsepe umile kwelokuthi izinga nohlobo lwebhola lehleli ngaphansi kukaMnqithi ofike kuleli qembu engumsizi kaPieter Mosimane ngo-2014. iSundowns iphinde yehluleka ukunqoba i-MTN 8 ne-Carling Knockout ihlula kwamanqamu iMagesi FC. iSundowns iqale kabi kweyamaqoqo e-Champions League idlala ngokulingana kabili kulandelana ne-AS Maniema Union yase-DR Congo kanye ne-AS FAR yase-Morocco. Ihlezi endaweni yesibili ku-Group B. uMotsepe uqiniksekisile ukuthi uSteve Kompela noKennedy Mwene bazoqhubeka nokuba yingxenye yethimba likaCardoso. uSihlalo uchaza ukuthi izinga leqembu lisanda kwehla futhi uhlobo lwebhola aluhambisana nalokho okulindelwe yiqembu. Lokhu kuholele esinqumeni sokwenza izinguquko eqenjini lezobuchwepheshe ngokulanda umqeqeshi onamava njengoMiguel Cardoso agcine uKompela noMwene.